Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibele lapha futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkeza. Nami igama ngumfeza ngithuthu ngakho malobathi la sibona amagumede. Modi mhlambe usemusha kuleli khasi ngizophinda ngicela ngisho ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi ke nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Owengane zakwethu ke thinta udaba olithinta inkonzo malanga engithi usibalanga semntobadobo umntomazi igoso lami capna inkobe eshisa ke lapha uPaul kabanzi ngo-double tint insizwe uDlubheke. Kuzokhumbula ukuthi uDlubheke usenkingeni lapha njengoba ke agcine ezinekelele emaphoyiseni kwazise ke befunwa i-NIU lapha nemfuna phansi phezulu ngecala lokubulala lapha nesikhulumile ngalo kulama video esiphuma kuona ke ngane zakwethu. Ke linye lamaphephandaba khona eNingizimu Afrika iDaily Sun liphawulile lapha enkundleni zokuxhumana ke ngesihloko esisifakile la sithinte khona umculo maskandi umntomazi ke lapha wawenza ke ukuthi naye avukele ulaka avukele usinga lapha ukuthi lento yenziwa abamaphephandaba ibuhlungu ngoba lapha ke bangabe sebabhala kuma ngathi bayizitha ukubona ke kwipost ebefakwe iDaily Sun enkundleni zokuxhumana ibhala ukuthi ke ziyakhala more jail trouble for Maskandi star. It doesn't rain but it's poor. For Maskandi star Dlubheke Khuzani base bathi #murder #Maskandi full story in the comments ke lapha ke ufike wabhala kumkhumazi umhlongo nje akhala ngocaption osetshenzisiwe lapha ke lapha wathi ke angijwayele ukucomment ezithinto ezitweni zamaphephandaba kodwa ke bafo angiphathi kahle indlela enibhala ngayo. Kubukeka sengathi iyanijabulisa lento yenzeka kumfowethu kubeni ke kuningi okuhle nikwaziyo ngaye anikaze nikuveze izwi nikuvezela izwe ibuhlungu indlela enibuye nistreat ngayo ezabaculi nenza sengathi sizithazene kubeni singakaze sithi nxa kunina amaphutha siphila ngawo akekho umuntu operfect empilweni ikakhulukazi mayine inhliziyo yebo isisombululo akusiyimpi kodwa ke uyingane yomfazi naye njengani sengathi ningathola enye indlela yokubeka lolu daba ungabi sengathi nihlekisa ngalo kwengane zakwethu. Ufike wabhala kanjalo umntomazi akazakalisa lapha nokungenami kwakhe mayelana nendlela abamaphephandaba ababhala ngayo mabangababhala izinto ezithinta abaculi okanye ezithinta aba-public figures lapha mangabenza izinto ezingaphatheki kahle ke lapha babhala ngendlela kahle kodwa babhala lapha ke sengathi bayakujabulela lokho. Mhlawumbe ngakuthina okwakho ukuphawula ngento ezithinta lento ikhuluma ngayo umntomazi ake sifilehlane comment section ke ngizwe ukuthi wena lithino lwakho ufo ngalolu daba. From la sibona ingane zakwethu sengiphuma nje na kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nimi nosuku lumnandi nginthanda khona.